Umjolo yanyisa. Imiyalo siyithola mhla yonke ngekujaka umdzaka litulu lingakani. Kungako bathi uyaphela umjolo usale nethombe. Sikuva sesivile kuthi liyashona mawulele ngakho bathi sidodla lishonile sisho sithi shona malanga siyobona ubani. Ngibambeleni lithamo lemjolo mhlawumbe ngidawunambitha lithamo lelihlukile kunaleli lebengilinambitha kulo mjolo lohlukile. Mina sengasala netithombe ngoba konke kwaqala ngesithombe. Emqondweni sekwasala isithombe sakhe kungako umqondo ungakhohlwa nangale thombe takhe. Kuyaphela komjabulo kusale kwetinhlungu emehlo alale lifu lenjabhiso ngani kuyaphela komjolo sala thombe nje kuphela emjolweni. Vele siyayijabha ngetithombe tebantu lesithandzana nabo masesihlukene ngoba kuyaphela kwemjolo. Umjolo uyanyisa. Ngithi uyaphela umjolo usale nethombe labantu lesithandzana nabo ngibo labaphinde bashiye naletithombe. Bathi lidlotshwa libhekile nguSibude poet imbongi.